Ngane zawethu uZwide wasehluhlula mhlawumbe ngithathe nje u-half we-minute. Udadewethu lo unomntwana ona 12 years. Unenkinga kumntwana wakhe uphuma igazi ngamehlo. Nami ithombe ngibonile namavidiyo ngakubona. Ngase ngithi seswami ngenxa yokuthi ka-Facebook bazongiblokha mangiposta into enegazi cause ngilibonile liphuma ngamehlo. Ngibonile ividiyo ligobhoza. Ngase ngithi ngicela enze ividiyo achaze kahle sonke isitori ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Mangaba khona mhlawumbe umelaphi wendabuko otheni uyakwazi ukulapha lokho, afake isandla amlaphe. Inamba zakhe usisi uzoyibiza nazi ngibhalile naphezulu. Uthi usehambile kodokotela bahlulekile but makukhona futhi udokotela othena cha umntwana umlethe ngala singajabula kakhulu. Ofuna ukuthinta iZwide production inamba ngizoyifaka lapha ngasekugcineni, kodwa ngicela niphe nangosisi indlebe anichazele. Igama lami nginguMaria Nontobeko Hlongwane endaweni yaseBergville eSandlwane. Ngokukhunja ukuzithoba nokuhlonipheka phambi kwenu ngizocela usizo lwenu. Ngike ngakhuluma nobhuti uZwide, sengihambile nje kakhulu. Ngizocela usizo lwenu la nginondodakazi ono-12 years ofunda esanda ukuvela primary. Undodakazi akaphilile kusuka nge-21 January kodwa kwaqala ukuba worse kakhulu nge-22 January 2025. Undodakazi uphuma igazi ngamehlo. Sesihambile la sihamba khona nala silayelwa khona ukuthi asiye kodokotela emaklinikhi ezibhedlela sesiyile, kodwa umehluko awukho. Kunalokho kuba worse. Uphuma igazi emehlweni belinokuphuma mhlambe liphume kanye ngosuku noma mhlambe lingaphuma at all nje. Manje seliyaphuma kulandelane kakhulu bese kuyamxina impela kakhulu and usekhala ngenhlungu. Odokotela sile kubona ababoni lutho ukuthi ngabe imbangela iyini. Ukhala ngenhlungu kubuhlungu bazali, kwakimi kubuhlungu South Africa ngifuna ukungasho. Lento seyiba buhlungu kakhulu ukuthi angisazi ngimsize ngani, sekuphele konke besinakho esingazama ngakho. Noma kuthiwa siyalayelwa kuthiwa ke niyozama ngakuphi nangakuphi sekuphele konke. Sengimemezile la ngingamemeza khona angasizakali futhi angisizakali. Ngibhalelile ko-Ayanda Msweli angakaphenduleki, ngabhalela oKhosini angakaphenduleki, ngabhalela iThuleleli angaphenduleki, ngaze ngagcina sengibhalele iZwide production. Nhlanhla leyo ibhuti washeshe wangiphendula. Ngicela nje usizo lwenu noma engabe ubani ongabani ulwazi mhlambe athi ke umntwana angakhona ukumsiza angazi kanjani, kodwa asisenalutho kangangokuthi asisenayo ngisho imali yokuthi asihambe siyofuna amaphilisi eklinikhi ukuthi athi ukudambisa inhlungu. Nanoma engabe ubani uzobona le video sacela usizo. Mhlambe makukhona ofisayo ukubona izithombe nevidiyo ngoba lento ibuhlungu futhi iyasabeka, akangithinta kule number 0720 564185. Ngiyabonga kakhulu. Yebo.